Nawo amazwi asedluliswe umthandeni Ngcwaba Elisha umfo wamanqele enkundleni zokuxhumana lapha ubhale kanje uthe ukuthatha indondo enkulu kangaka kuzokube ngamahlandla amabili kuyaqala eAfrika jikelele. Inkulumo le ebhalwe umthandeni Ngcwaba Elisha sikhumbule ukuthi izolo ugilizimanga lapha ethatha irecord of the year engasaqali njalo njengoba esho ukuthi amahlandla amabili njengoba nangonyaka ophelile wayithatha nangeParis lapha lento bafethu ingumlando omkhulu. Uqhubeke wathi lapha ebhala kulona ikhasi lakhe wathi lapha uyabonga kakhulu kumabhinqa wathi uNkulunkulu abandisele ngothando lweni aye enimuphe lona. Wasithi usazo celebrate uDecember wonke kuyozokushaya umhla ka3 January kuyona imthandeni summer experience ezobiki lapha endaweni yasemdlejeni. Sikhumbule bafethu ukuthi masikhuluma ngomthandeni sikhuluma ngeciko elitop kakhulu futhi elihlonishwa kakhulu insizwa usomlando nalapha ku Spotify phinde ibe usomlando na ku YouTube ngengoma etrenda lapha siphinde sibheke yona igoshi nayo igoshi isikhuluma ngayo nje kanje igijima lapha ku 19 million kuzothi nawo umusic video wakhona kugijima okufana lapha lento bafethu umlando kakhulu eNingizimu Afrika yonke iphelele futhi ngikholwa ukuthi nabanye abantu abangawucula umaskandi abakwamanye ama-genre sebaqalile bayazibuza ngokuthi hloboni kahle kahle le genre le eyenza lizimanga abangawuqonda umaskandi. Kodwa sikholwa ukuthi kuhambeni kwesikhathi bazawuqonda umaskandi. Okubalekile inkulumo komthandeni yaseyidlulise enkundleni zokuxhumana washo wathi le ndondo inkulu iAfrika yonke jikelele. Akusho mina kusho Ngcwaba Elisha umthandeni umfo wamanqele eqeda ukudlulisa amazwi okuzibongela kubantu abathe balula isandla bameseka wagcine ethathe lezi ndondo zombili. Bafethu thina sekuthatha sekubeka njengoba kunjalo khona la kusiqiniseko ezimita sicela nje ungaphawula ngalolu daba usho ukuthi ubona kanjani kuthina kwakho ukuphawula siphinde sidibane kwezinye.